Ngisacela ukubuza msakazi, indaba zamaskandi ngayitholaphi? Simathongo. Manje ungena ngaphi-ke wena uzohayikisa uhulumeni kule nto? Ungena ngaphi? Ungena ngaphi nje? Sikhuluma ngonyazi lana, wena uyasangana ukhuluma nje udoti nje. Ungena uma uthula ubona ukuthi uzofa yini. Thula nje. Hawu. Awubona ukuthi abantu unyazi. Shit. Habe. Yini yona awungitshela aweshephe uNkulunkulu wezinomhlaba. Vona nibone kwaZulu kunjani. Vona nibone ukuthi ushembe ubani. Kodwa ngeke usizwe ngomuntu, usizwe ngeinkantolo ezisetshenziswa abantu abasangene. Hithi abantu